uJesu Kristu Inkosi, ngiyabingelela ekhaya lize entabeni kaJehova, kuyabonelela. Ngiyabingelela kumama nobaba. Ngathi uNkulunkulu ufanele udumo, uNkulunkulu ufanele yikho konke. Ngale ndlela esibiyela ngakhona, uyazi baba, la ekhaya sasingalali. Yazi sithi sihleli uzokuthi gquphe kwesilinye, asizazi lezo zinto ukuthi kuhamba ini phekwezindlu. Baba sithi sihleli kuthi gqu, ngathi khona abantu abahambayo phezulu. Sithi silalele futhi, ngathi khona amagundane kuyaliwa lapha phezu kwerufu. Ngithi ngathandaza uJesu Kristu Inkosi, lo ngimphinda kathathu baba. Kuthule kuthe du baba, akusekho konke lokho. Ngiyambonga uNkulunkulu, namaphele egcwele. Uthi hamba kuphuza amaphele egcwele indlu yonke. Singabe sazi uNkulunkulu wami. Ngathandaza ngacela kuNkulunkulu Jehova, lo ngithi Jesu Kristu Inkosi. Baba ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu asilondele wena nomama ngiyintshumayelo zini, niyasifundisa sonke, siyafunda, siyakhula futhi nasezwini uNkulunkulu. Ngiyabonga baba, futhi okunye kwakungikhalisa kakhulu. Yazi iy'nkomo zala ekhaya noma zinomelusi zayihamba baba, zihamba amaviki zingaziwa ukuthi zikuphi, hambe ziyofunwa zingatholakali. Inede ngakhuleka ngacela Jesu Kristu Inkosi baba, hawu umusa kaJehova uyasebenza, amandla akhe makhulu. Yazi siyabona ukuthi uNkulunkulu mkhulu. uNkulunkulu usibiyela ngey'ndlela ey'mangalisayo. uNkulunkulu uthando lakhe kithi luyamangalisa, noma thina sona kangakanani, kodwa uhlezi nathi uNkulunkulu. Ngiyabonga baba, konke kuyenzeka. Iy'nkomo manje ziyayibuyela. Ngakhuleka Jesu Kristu Inkosi, ngithi ngiyacela kuwe Nkulunkulu, ngathi zingabuya kushaya u-4 sezila. Kuyenzeka baba ngaleyo ndlela. Zihlala zihleli ngo-3 uyayibona sezila, ayisahambi, ayisafunwa. Zivele zibuye ngesikhathi sokungena ivalelwe ekhaya, ziyangena zivalelwe, ziyingenise zona baba. Ngiyabonga uJehova mkhulu, uNkulunkulu. Yazi leli gama likhulu kakhulu, lidlula yonke into. uJesu Kristu Inkosi, ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. uNkulunkulu akasilonde, asibiyele, asibuyise futhi kuye, simazi ukuthi uyena yedwa, akekho omunye, ngegama likaJesu Kristu Inkosi. Jesu Kristu Inkosi, amen baba, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabingelela umama umpostolo, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu Inkosi. Baba, ngisacela ukudlulisa ubufakazi obenzeke sisiya ezinkonzweni zikaJulayi. Sihamba nabazalwane baseGoli, sabathola ebesihamba nabo eMentros. Sehla saya emathoyilethi, sayokudla nokudla. Mandibona i-ATM lapha yaseCapitec, nje androwe imali ye-transport nemali yesipheko yomzalwane ebendifakele imali yesipheko. Ngifake ikhadi kwi-ATM, i-ATM ndifake inamba eziyi-3, ndilikhiphe ikhadi phinde ndilifake, ndifake inamba zibe yi-4, iphinde i-ATM ithi inamba zaziphelelanga. Ngilikhiphe ikhadi lami ngoba ngibona ukuthi ikhona into engahambi kahle kule ATM. Vele bendithe kumnikazi wemali ngizomtransferela, kodwa ngoba besendibona i-ATM yaseCapitec, hayi mandilikhipha ngihambe ndiye kubazalwane apha ematafuleni bayadla. Mandithi ndihlala phantsi, ngiyahlala phantsi kuzingane, ithi gogo nantsi imali yakho, ibe yi-1,100. Ndamangala. Okokuqala ndiyibona ngale ngane kwi-ATM, number 2 le ngane indibone kanjani ukuthi le mali eyam. Namanje angazi ukuthi kwenze kanjani. Amandla kaNkulunkulu, hayi ngiyawababaza baba, ndiyamphakamisa uNkulunkulu. Kuningi baba okwenzekile since ngingenile ekhaya lizwi, kuningi. Kuthi okunye ubufakazi,
ngothanda ukufaka ukuze ndingachithi isikhathi. Ndiyabonga baba kakhulu ngoimfundiso zakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngithanda nje ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi semkhosini lo ka-10 days ngike ngavuka ebusuku, ingalo yami kusukela la endololwaneni kusesandleni isiyindikindiki, ngingasayizwa noma ngithi ngiyincinza noma ngenzani, ngingasezwa lutho isigoqene isifike la ngaphezulu ngasehlombe. Kodwa nje ngavuka ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngayidonsa. Emva kwalokho ngezwa sekuqala kubuyela igazi, sengiqale sengiyizwa manje, kanti bengingasayizwa, sengiyizwa yaqala yabuyela yeluleka kahle. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ongangenzele khona. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Sibanze noma mama Sibande ekuseni. Ngithi Jesu Kristu inkosi nalamhla ekuseni. Siyambabada simakathe wethu welidumo nalamhla ekuseni. Sithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga baba usifundisa ngekukhonda inkosi yethu yelidumo. Endzabeni kaSomandla kuyabonelelwa. Siyakhula babe kancane kancane ngoba uJesu Kristu inkosi. Kungathi njalo njalo singahlala silalela lawa ma-voice note lasiniketako kuthi ekhaya lezwi kuyabonelelwa, ekhaya lezwi khona kuphila. Kungasi nje singahlala sesilalela, ungacabangi lokhu letindzaba letikhona embi kwakho, uvele nje utiphose kuye simakathe wasezulwini ngoba Jesu Kristu ayinkosi. Siyabonga-ke babe Sibanze ukuthi uNkulunkulu asiphe wena, noma-ke Sibanze asiphe nini ncekuta kaNkulunkulu ukuthi nisifundzise ngelizwi likaJesu Kristu lo yinkosi yethu. Siyambabada-ke lo sezulwini, sithi uJesu Kristu inkosi. Siyakhula babe kancane kancane. Nangalama-VPN abazalwane labathumelako siyondleka, siyabona ukuthi ekhaya lezwi kuyabonelelwa, endzabeni kaSomandla kuyabonelelwa. Mkhulu lohleti ngakithi kunalo 7. uJesu Kristu uyinkosi. Udumo malube kuye, udumo malube kuye, udumo malube kuye, udumo malube kuye. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula emhlabeni. Egameni lenkosi uJesu Kristu, kubantu abathokozelwa nguye. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndibingelele kubaba Sibande, ndibingelele kumama, ndibingelele ekhaya lezwi, ndibingelele endabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndithi mandiphakamise ubufakazi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, besisuka emkhosini siphume emkhosini. Ndithi mandiphume emsebenzini, kunemoto ize ngamandla isiza uba ingena kwiparking izowupaka. Andiqaphelanga, ndithe uma ndibheka ndigqibele ingena kanti sele ifikile. Ndabe ndijonge imeseyiji efowunini, ifike ndothuke sele ibhrika ngam. Apho ndizibone sendiphezu kwedashbhodi ndingazi ukuthi kwenze kanjani, but into endimangazileyo ifowuni lena still isesesandleni ayiphuncukanga, nayo ayifikelelanga apha emilenzeni. Andazi ukuthi yenze kanjani ukuthi ingandibethi imilenze, kodwa akho nto yenzekileyo. Ndibonga uNkulunkulu,
Ngiyamuphakamisa ndithi akekho njengaye. Udumo malube kuye. UJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Cela ukubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, bengisacela ukukwazisa ukuthi sahamba kahle kakhulu. Sibuya siza la ekhaya eGengindlovu sonke. Siyahamba kahle ngoba sasithatha imoto. Siyabonga kakhulu Baba ngemkhuleko, siyabonga futhi nangey'nkonzo. Sathokozela nokuba sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kade sesinesikhathi eside sagcina. Sathokoza kakhulu nabantwana bakuthokozela. Nodadewethu engangihamba nabo bakuthokozela kakhulu. Siyabonga Baba, sibonga nomsebenzi omkhulu kangaka eseniwenzile lapho-ke nomama. Siyabonga, kuyamangalisa kakhulu. Siyabonga Baba, bengisafisa nje ukuxolisa kakhulu Baba. Ngicela nje ukuxolisa kakhulu, ungixolisele kubazalwane esasilele nabo. Umntwana wami usemncane Baba, unonyaka ney'nyanga eziwu-4. Manje uwumuntu nje okhalayo, ngisho la ekhaya uyakhala ebusuku uma ngabe sekufanele lale akafuni ukulala. Manje ngesikhathi ngithi ngizama ukumlalisa ngenkani, lesi isikhathi avele akhale khona nje kakhulu. Ngezwa abazalwane, nami ngabona ngesikhathi sikhona lapha enkonzweni ukuthi abaphatheki kahle. Nami nje ngangingaphathekile kahle indlela owayekhala ngayo, ngibona ukuthi uyabaphazamisa bekhathele bephuma enkonzweni. Ngiyacela nje Nkosi yami Baba ukuthi ungixolisele kubona kakhulu abazalwane. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Angikwenzanga ngenhloso. Nangesikhathi ngisesekhaya ngangingabazi ukuya enkonzweni ngenxa yokuthi ngibona ukuthi umntwana wami uwumuntu okhalayo ebusuku. Kodwa ngikwasho ukuthi ngikulambele ukuya enkonzweni ngoba bese kunesikhathi eside ngagcina ukuya entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngase ngithi angihambe, uNkulunkulu uzongisiza. Ngiyacela nje ukuthi Nkosi yami bangixolele. Ngiyaxolisa nje kakhulu ngokuthi baphazamiseke. Ngiyabonga Baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa Baba ukudilitha. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ubaba uNsibande, ngibingelele kumama umpostoli. Ngiyabonga Baba ukuthola leli thuba. Ngingakhuluma kakhulu ngaze ngiqale umoya wami uhlala uthokoza ngawe Baba. Siyathokoza ngokusilandela amaqiniso wodwa. Sambonga uNkulunkulu akhethe wena uvume ukuthi Baba sihlale eqinisweni. Mina ngumama engagula kakhulu, so ngakakwazi ukuhamba, ngineminyaka ngingakwazi ukuhamba. Mara umoya wami manje hhayi uyathokoza. Ngihlala ngiphilile emoyeni, ngihlala ngiphilile enyameni noma ngingakakwazi ukuhamba ngoba vele anginane-wheelchair. Uma uthi uyayi-aplayela uyithole, kodwa uNkulunkulu nami uyazi yena ngami. Siyabonga kakhulu. Ngisuke ngakhuluma kakhulu ngoba izinto ziningi umuntu angazikhuluma. Manje uNkulunkulu ngiyambonga ngezinto asenzela zona. Ngitshela ukuthi nasekhaya siphila ngcono, impilo seyingcono. Abobaba babantwana sebayeza manje basapote abantwana laba, izukulu. Ngihlala ney'zukulu. uNkulunkulu yenza iy'manga njalo, everyday usenzela iy'manga usuku nosuku. Siyakubonga Baba, siyakubonga. Uvume nawe ukugitshelwa uzosilandela amaqiniso ngoba Baba amaqiniso sesiyawazi. Futhi Baba sengathi umuntu wonke emhlabeni angalithola leqiniso ukuthi uJesu Kristu inkosi. Abanye bayalibalekela legama. Mawuthi uzobatshela ngalo bayabaleka. Mawuthi uyabafaka bakutshela ngefoni ukuthi abanayo, kodwa siyakhuleka ukuthi abantu balithole leqiniso. Siyabonga Baba, siyabonga. uNkulunkulu akubiyele ikhaya lakho, nawe uNkulunkulu akugcine ukhule uloku sikhulisa. Siyabonga. Ngisuke ngakhulumi kakhulu manje ngadilitha ngoba izinto ziningi la emoyeni wami ukuthi ngizikhulume. Hhayi, impilo ingcono manje. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.